Ngiyabingelela eNingizimu Afrika, ngiyabingelela bodadewethu, ngiyabingelela kubafowethu, ngibingelela kona wonke umuntu ongibukelayo njengamanje nginkosi uMaskandi, the president of the nation. Bathi-ke the king of the kings. Akekho uMaskandi odlula lo. Lokho kuzoceda nge-3. Iyaphuma i-album yeNdlamlenze nge-3 kuDisemba. Oh, happy birthday to me. Happy birthday. Le weekend-ke bafowethu, i-weekend engizobe ngicelebrate ngayo usuku lami lokuzalwa njengoba nje uDisemba wonke kuyinyanga yami yokuzalwa. Ngithe kulokhu-ke angikhiphe ngqo ngosuku engafika ngalo emhlabeni. Bafowethu, ngiyayibonga isupport yenu eningikhombisa wona unyaka nonyaka. Ngiyacela bafowethu ningayeke niqhubeke, iyona engenza ngibe namandla njengoba nginamandla nje. Faka i-order lakho enduneni. Uma ungayazi induna yakho ukuthi yiphi, hamba epageni lami uKhuzani King Dlamlenze Mpungose. Ufike ubheke lapha ngifakile ama-poster aveza uhla lonke lenduna namadolobha. Sizoyiveza futhi ilist ya wonke ama-branch ngokungisupporta kwenu ngoba ngifuna amandla enu eningisupporta ngawo. Abantu bebone ukuthi konke suke sikusho masithi abantu bayasupporta ngokweqiniso nakho. Angeke amandla enu siwagodle emakhonini, sizowaveza ukuthi endaweni ethile nasendaweni ethile basi-ode kangakanani, basithenga kangakanani. Isupport yenu iyohlezi ingijabulisa sonke isikhathi. Nami futhi ngizokwenza sure ukuthi ngasonke isikhathi ngiyakhuthazeka nginenzele lento eniyifunayo. Bafowethu, ngomhla ka-3 ngine-show yokuthi umuntu nomuntu